Ubuhle bakho mntwana. Phathisa ikhanda. Ngicela inamba yakho. Ngiyakuzwa ukuthi ufuna inamba yami bhuti usebenza phi kuqala? Hayi umsebenzi. Awusebenzi kahle kahle. Bensazokutshela kahle kahle ngisasenda ama CV yabo. Hayi awusebenzi. Ngicela inamba yakho ngenaphi umsebenzi? Phakazi Nando inamba yami. Inamba yakho lezi. Yeah. Okay, ngiyabonga. Okay. Hambe kahle ngizokufonela yazi. Futhi wathi ngiteste manje. Le namba yakho ayisebenzi nje. Engithi nawe usebenzi ifana nawe man. Ngishilo nje kanti ngisasenda ama CV. Inamba esebenzayo please man. Lo ngingasebenzi. Ngiluza abantu abahle nje manje.